Ngenza kwethu angibingelele kuphi nakuphi la kuzovela khona le video. Ngenza kwethu ngicela ukuthi uyaqala ukufikela ikhasi, cela wenze kufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Ukhwele wadilika ucishe ibhizwana lapha ku Max Makhanya ngodaba oluthinta ukuthi uMax Makhanya uxoshiwe endlini okanye eflatini abehlala kulo eGoli. Waphinde futhi waphucwa nemoto eyi-BMW abehamba ngayo. Nokuyizinto ke abeyinikezwe inkosi uZondi. uMax Makhanya ke ubeze indaba zokuthi lapha endlini uxoshiwe ngenxa yokuthi okanye uxoshe lapha endlini ngenxa yokuthi uSiya uMpokamyeza uyena omxove nenkosi uZondi. Kodwa-ke ngenza ukuthi nje ukukhuluma kakhulu ake uyizwe nanzi inkulumo kaCetshimpi uMazwana ngesikhathi ekhuluma ebhekise kuMax. Wey sanibonani. Ake ngiphawule nami njengomnumzane eSouth Africa oba ngadalwa uThixo. Wangipha kubulili noma bubili kodwa kusebenza lobu nomqondo owendoda namandla awendoda nesibindi esendoda. Makhanya khamla. Makhanya benguthembile ndoda nami uyangiqondisa kwathi uma ngabe ngimbenceza ngendaba yeyitabane nemvunulo. Wangiqonda njengokufa nami ngezwe kuthiwa nangi Makhanya epostile nawe ethi yekubuqili. Ngoba kaze kwaZulu kushadwe ngebheshu vesi ibheshu kushadwa ngebheshu nesidwaba. Ngalimela iqiniso kwaze kwafika ekugcineni. Nabangahambisani nalokho kuze kube manje kodwa ngimeqinisweni still ukuthi kwaZulu kushadwa ngebheshu nesidwaba. Sesingaqhubeka ke nokunye. Makhanya bengwethemba. Mina nawe siyawazi social media noma sibhokana kaze sibhokane ukuthi kube nempilo yomuntu esima noma esishintsha. Siyayidlalela nje singcwekela abantu bethi ngihamba noMakhanya ngihamba noZwane kanti siyadlala siyayixoxela ku WhatsApp kube mnandi singabantu. Bengakwazi ukuthi izithuphethu kanjena. Hayi uyithuphethu angifuni ungasho. Bengujabulele ngubona usudriver uphumile emjondolo uphila kamnandi ugqoka kahle ngikubona emcimbini uhamba nezinsizwa futhi ngiyakwazi ukuthi umantshingelane ngokusemthethweni uma ngubona lapha ugadile uhamba nenkosi uZondi uthi wenza umsebenzi wakho awuqole umuntu wenza umsebenzi wakho kuyakufanela uNkulunkulu ukukhuphulile. Kodwa Makhanya wahlulwa kuba indoda kumuntu wakho ngengakubona utete ngisho umntanakho ukuthi awucha udoda lobu ingane imazwi isidlale noyise ngujabulele ngendlela eyisimanga. Kodwa Makhanya lento ibuthuphethe okuphindi ukuthi wena ungenelwa ama calls omntwana londiwe ugijima uhafu uyoba umkhovu kaBhaka. Nimkhovu kaBhaka manje noThabangi uyayifisa lempilo uBhaka. Phela kuyazi uyimuni akusahambi kahle. Abantu sebe open ama eyes. Abasaqoleki kalula abantu. Imuni ngempela eziphila ngobumuni ezingena ama skills njengathi hayi ziyalamba manje. Manje wena uvuma ukuba umkhovu usuhlupheke kangaka washizila inkosi uZondi yakudonsela ngapha. Ngiyayithanda ipoint kaThabangi methena uhamba namakhosi kodwa awulweli into zezimoto zamakhosi njani. Yini nivuma ukuba imkhovu yomfana wokomunye umuzi nivuma ukuba imkhovu kanzama. Unzama phela siyamazi wahlulwa isinene sikaKheli Khumalo. Nina nivuma ukuyoba imkhovu kanzama niyovuma ukuba imkhovu kaBhaka king. Ayi bengwethemba ungiphoxile. Indlela engukhonze ngayo bengitshethu nobudoda unesibindi windoda emadodeni. Ngoba nginathu impela bengingakufakisa kulenenye private party. Hayi usiphukuphuku. Kubone kahle. Makhanya uma ngabe uNkulunkulu namathonge kubusisa
uhlala wedwa, kunezinto oyimunyunga wedwa ezindoda. Hayi ukuthi uma ufonelwa ukuthi nanga umntwana londuduka namasotsha, muqeda ufonela uBhaka, mina izinto engayixoxa noBhaka yedwa, ufakosi yamiyeza empilweni uNkulunkulu ekuphakamisa. Ufakosi yamiyeza, ufaka oKing Bhaka, ufaka oThabani yini. Hayi ndoda, uNkulunkulu mephinde ekuchamele esandleni wothula. Uyazi mina abantu bayitshela anginazi imfihlo, kunezimfihlo ezingiphumelelisayo nomndeni wami, ngenza izinto engingayivezi ngisho ebafazini kwesinye isikhathi. Ngidedela imfihlo ezi-useless, uyabona. Kodwa into engiphilisayo nento enamandla angiyidedeli mina. Ngiyafisa ukuthi nabangangiyinika ngempela labo case send ukuhlala ekuthwana ngiyabathola. Babona abantu ukuthi okay send ungaze kusho yena umuntu onginika ucase send mina. Mina ngixoxa nje nanga into ukuthi na umuntu athi nayi wezwane phuza nathi savana ngiyibongele. Uyabona? Kodwa izinto ezikuphilisayo nomndeni wakho ezikususa from zero to hero, ushaya ucingo, king isilima sithuphethu nje mina ngitshela. Nami uyangitshela mangibhedile lento yenzile ingquza nje, uyigolo nje, wenza igolo. Bengwethemba kade asiwa amavukane la ko social media, kade siphila subhizi, uyancetheza yoba mkhovu womfana komnye umuzi. Engabe uyaqinisa wakho umuzi wakho, uthatha umfazi uganwe sisize sishaya istep. Wena yonke into oyiachievayo ungasho kubantu ukuthi hey thathe zonke imali zami ngoba bengumantshingelane ngayithengela ukuthi ngashintsha impilo yami sengiyasebenza permanent ukuzondi ngqi. Ungenelwa yincingo ngixoxele uGangbhaka, ngixoxele uGangbhaka, uyazi kanjani taba ngoba xoxeni uyisilima. Ufuna ukufaka nje iqhupha mina kuba ungisende location, ufaka iqhupha nje. Faka iqhupha ukukhahlela onamasende lawa ube indoda. Ngimnika ubudoda. Kanti nanelusa ngani? Nazalwa zinyemfu zamadoda engafuyile ngoba ekweluseni niyafundiswa nezimfihlo. Uma uyogubhiswa iqanda lenjelane lapha nekweluseni, engeke uyixoxe lento le ukuthi ufike lapha wathola uthuvi. Indlela ofundiswa ngayo imfihlo. Khona imfihlo ezidedelwayo ezi-useless. Khona imfihlo ukuthi ufanayo njengendoda. Phoxile emakhanya. Msunu wakho fusek. Uthandezwa. Bye.